Lezi vunguvungu ezazikhona phakathi kwentaba yaseDubai, uBig Zulu ne-Ambitious akuliqedanga uthando labantu ngentaba yaseDubai, kodwa kunalokho kubukeka sengathi intaba yaseDubai yavele yazizuzela nje abalandeli abaningi. Kujwayele ukuthi uma usuphumile kuleya nkampani i-Ambitious izinto zakho ingahambi kahle, kodwa kwentaba yaseDubai kubonakala ngathi ihamba kahle kakhulu kunakuqala. Ave ngidlula-ke le ngoma masifika lana. Vele kubenzima. Vele kubenzima. Sekubona uma ngithi 3 wena uthi 7. 3. 3. I-3.7 inkampani enkulu. Bazali bami. Ningikolele nama ngizenzi. Ikuphi inkinga? Ngithi sawubona sisi. Unjani? Waze wamuhle igama kulindo kuhle mphuma kamaphi ithini ithi humuhle wobuyathusa awujwayelekanga